ngibingelele amakholwa onke ngesibuyelo simadinyiso uJesu Kristu uzeme phakathi. Amazwi enginikwe wona atholakala kuLuke 23 uverse 43. Lapho khona uJesu ethi, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami ePharadise. Enhliziyweni yakho lapha sibona inkosi ephanayo kunoma ubani ocelayo. Wow, what a gifting God he had. Kuthi noma ebona ukuthi izinsuku zakhe nesikhathi sakhe sesifikile, kodwa uma ocelayo even ngo last minute uyamnika lokho acelayo kuyena. Awubheke nje uma iselelesi sizethula kuyena sithi thina sijeza ngoba kufanele, kodwa lo akenzanga lutho. Ithini igift kaNkulunkulu la? Uthi khona manje ngizoba nawe emparadisweni. Nathi kufanele sizimisele sicele uzosinika konke esifisa empilweni zethu. Akabheki ububi bamuntu, asitshele ukuthi lezelelesi zazenzeni. In other words, we are free to ask for mercy. Ukuthi uNkulunkulu ngiyacela ungiphe lokhu mina nomndeni wami nonkosikazi wami nabantwana bami, ngoba uthi ocelayo uyakuphiwa, nongogozayo njani uyakuvulela. Ngapanye amazwi kuyafunakala ukuthi sizimisele bazalwane, sicele kuNkulunkulu konke esifisa empilweni zethu, singasithatheli nje ngokucabanga kwethu ukuthi nginamandla okukhupha omunye umuntu into anayo nayenzile, kodwa sicele uNkulunkulu ukuthi asiphe, uyasinika kona. Kuphela into ayifunayo ukuba sizisole ngobubi bethu. Nathi uma sizisola ngobubi bethu noma ikanjani uyosixolela asingenise emparadisweni. uJesu unothando bakithi, uthando lolu luthi eshayiwe, egwaziwe, eziwe konke ngacabanga kuthonywe nje ameve ekhanda, kodwa adlule aphe iselelesi the gift of life. Athi wena manje ngizoba nawe emparadisweni. Amen.